Sanibonani ngani zakwethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Welcome back to KZN Podcast. Sikhuvuka-ke ngendaba zekhansela lalapha emziwa abantu municipality eKerigwala district. Selivuke-ke nokuyisola okukhulu ngezinto ezenzakalile. Ake ulalele kuqala ulizwe. Abantu besekhwezi sengizwile ukuthi amanzi aninawo lapho. It's unfortunate-ke ukuthi angikho. Oh Lord. Inkinga ekhona. Ngiyeza ukuthi abanye bakhala ngabamaskito ababadlayo lapha izansi amadamini we-sorry. Sorry bafethu angikho. Zonke le inkinga zenu izolunga bese ngibuyile. Kwayikhona la ngikhona ngizozamela nina. Kodwa nena ke navotela mina nanithembeni ikhansela nje. Ayishame nani nami ngivote nje nivotela into enje kodwa ngiyabuya ke amanzi azobuya bangingekho amanzi abekho mangikhona amanzi akhona ikhansela lini. Ukhansela kaSezwala sekuyisola emva kokuthi le video itrende ngaso zonke izindlela ezindaweni zokuxhumana. Wonke umuntu ebona bekhala ngokuthi kusho ukuthi leli khansela alinabo ubuntu, alinandaba nabantu, lijahe imali nje kuphela. Ukhansela kuye siyachaza ukuthi cha, yena ungumuntu wabantu, ungumuntu nje othanda ukuyihlekisela ngoba nasebusweni akaphiwe kahle, umuntu nje uthanda ukuthi abe mubi. Yingakho umenza ukuthi athande ukuthi ahlala ehlekisela. Uthi abantu bakhe ekhwezi bayamazi futhi bayamqonda nokuthi futhi bayam-understanda. Bengaqondile nokulwa nokuhlekisa ngabantu mangabe ethi amanzi awekho naye akekho, uzothi mebuya amanzi azobuya. Uthi kanjalo indaba yomaskidi, cha ubengadlali futhi nakhona ubengaqondile ukuhlekiswa ngoba useyaqinisekisa-ke wasethi hayi no, usebuyile amanzi asekhona ngempela futhi kanjalo nendaba yomaskidi useyilungisile. Washo wathi cha, hayi ukuthi ubehlekisa futhi akanazi iy'nhloso zothile. Ubesexolisa-ke kumkhandlu waka-COGTA, waphinde waxolisa kubuholi be-ANC esifundazweni kanjalo nobuholi be-ANC national, esho ukuthi cha ayidli ishiyele madoda, abantu nje abamthendisile labo bangamazi ukuthi umuntu onjani. Ake uyilaleleke ezikhulumela ukhansela exolisa. Angibingelele kubahlali base Ward 8, igama u-Anelo Prosper uPhungule Sibongo hlala beMzondo ukhansela wenu. No baphathi ngithi mangenze lento le video ukudlulisa ukuxolisa kwi-video etrendayo manje. Le abantu abangahlali ewadini abazitshela ukuthi ngangihlekisa ngezidingo zenu. Kodwa iqiniso nina niyalazi ukuthi ngingahlekisi. And ngiyabonga ukuthi ningikhulumela. Emntwini ongangazi nomuntu ongekho ewadini yami, lokho engangikhuluma lapha yakwakuyizinkinga ezazibhekene nomphakathi wami. And zasezixazululekile. So ngangikhuluma nabo ngendlela engiyiyona. Bangikhetha bengazi ukuthi nginje, kodwa ke ngiyacela ukuthi ngixolise kumuntu ongingazi nongekho ewadini. Baphathi mina angilona lo hlobo lolu lwakheke kahle. Angikho njengabogogo Sikhotheni nje babesho ukuthi uNkulunkulu wazinikeza isikhathi bona emakha, wazinikeza isikhathi esanele ukuthi nje amenze abe umuntu omuhle, yabona. Mina ngiwulo hlobo lwameya lo wenkatha uMathe. Uyacabanga ukuthi uMathe ukuthi babengenalo inhliziyo yanayo, bengenalo lothandwa nalo ngabantu, ukuthi ngaba abantu bamsaba kanjani ngoba yeyi uyakheke ngenye indlela le ndoda. So into efanayo nakumina ngakheke kanje. So uma ngaba kuthiwe ngizohlele ngihlinile manje uba ngithi ngiyikhansela, abantu abazokwazi ukusondela kumina. So kumele ukuthi ngikwazi ukuthi ngi-accommodate wonke umuntu okhona ewadini onenkinga ehlukahlukene, yabo, akwazi ukuthi asondele kodwa ikhansela wakhe wamkhetha. So ingakho ke uthola ukuthi ngikhuluma ngendlela engikhuluma ngayo nabantu, ngiyenza ngendlela engenza ngayo nabantu, ngenzela ukuthi umntwana omncane akwazi ukuthi asondele kumina. Yabona mina mengikhona ekhaya izingane ziyasondela and ziyayibona imoto ziyimise, zicelo zicelayo, mhlawumbe bacela ibhola, bacela ijezi because ngumuntu ophinda athanda izinto ze-sport. So kuyinto kanjalo, yabo. So ngenzela ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi akhulume nami, akubona ukuthi bengidelela, mhlawumbe bengichwenza. Angisona isichwenzi Nkosi yami, kodwa ngiyaxolisa kakhulu. And ngithanda ukuxolisa naku-COGTA, ngixolise nakubuholi be-ANC. Akusikona ukuthi bengidicilela phansi igama lenu noma mhlawumbe ngoba bese ngizoshiya ekhaya ku-ANC. No, I'm not going away, ngihlele ekhaya. So yeah, kuyinto kanjalo, kodwa nje ngifisa ukuthi ngixolise kakhulu baphathi bami.
uNkulunkulu athele umusa kunina nonke unyakeni omusha nuqale kahle. Sengathi ngaphumelela konke enikifisa ukuthi kwenzeke ezimpilweni zenu. Ngiyaxolisa.